impilo ingama stages impilo. Impilo nje baba ingama stages. Lokho kumele ukwazi lapha ekhaya ngoba ngifuna mina mfethu empilweni ufunde ukulwa nempilo. Ungalwi nomuntu. Ungalwi nomuntu. Ilwa nempilo, ilwa nokunqoba impilo. Ifuna amandla okulwa, ilwa nempilo. Uma ulwa nempilo, impilo izokufundisa ukuthi kuma ufuna ukunqoba impilo, kumele kumuntu wehlisa umoya. Ngoba umuntu uyena ozokulekelela ukuthi unqobe impilo. Kodwa mawuzolwa nomuntu ngeke uzuyinqobe impilo ngoba ukuze impilo uyinqobe udinga umuntu ozokuthatha kubeke, udinga umuntu ozokufundisa, udinga umuntu ozokukhombisa indlela, ehlisa umoya kumuntu, uthola into oyifunayo, leyo nto oyitholile bese uyayisebenzisa ukunqoba impilo. Ilwa nempilo. Uma uyisiqhwaga asikubona ukuthi empilweni usukuliphi izinga. Izinga osukulona empilweni lenza mina ngibone ukuthi uyabaza abanye abantu ngoba la ukhona ngempilo ngeke ufike baba abantu bengakufuni. Ungaya ngisho kuma politicians baba, ungaya kubafundisi baba, ungaya kubasebenzi, ungaya kuma management, ungaya kubelaphi, ungaya la ukhona ngempilo kusho ukuthi uyakwazi ukuphila nabantu. Then from abantu bese ukwazi ukunqoba impilo. Kodwa mawuhlula ukuphila nabantu kuzoba nzima ukuthi uyinqobe impilo. Mawunenhliziyo encane kuzoba nzima ukuthi uyinqobe impilo. Mawuvele ulwe nabantu ungenasidingo kuzoba nzima ukuthi uyinqobe impilo. Noma ungayizama impilo ukuthi uyaphezulu, kodwa once wangabaza abantu izwa ngami uzobuyela phansi. Once wangabaza abasebenzi bakho mfethu lapho uzobuyela phansi. Kusho mina uKingphaka. Kobini uKingphaka, gcwala ngiyakufakela. Ngicela manje iqhwaga, umuntu ubethi ngisiqhwaga mina. Mfethu uyiba siqhwaga ngokwazi ukunqoba impilo. Ngoba impilo uyinqoba uhamba wedwa. Impilo uyinqoba uhamba nabantu. Impilo uyinqoba ufundiswe othisha. Impilo uyinqoba uvikelwa amaphoyisa. Impilo uyinqoba uhlala nomakhelwane. Impilo uyinqoba usebenza nabantu. Impilo uyinqoba unabangani. Impilo uyinqoba unehlobo. Yilo baba. Mawungangizwanga namhlanje siyohlala sisebenzele emuva. Mangangizwanga namhlanje baningi abantu abazothi bene potential okuyaphambili ngayeki. Ngoba bafocus endaweni wrong. Bafocus ukulwa nomuntu. Ugada umuntu ukuthi ulwa naye awusayinqoba impilo. Kanti focus empilweni mawususebenzisa lo muntu ukuthi wehlisa umoya, lo muntu uzokulekelela ukuthi akubeke la uyakhona. Nabantu abalwa nabantu ungenasidingo. Umuntu engabe ukufundisa indlela uthi uyithuke wena ufuna ukulwa naye noma ulwa naye. Umuntu engabe uyibuza kuyo indlela eyaphambili kodwa uyithuke mfethu umthuka kuze uthi umuntu wakwenu uthuthwele. Lapho umuntu wakwenu unemali mfethu engabe usiza nini abantu bakwabo azayithatha umuntu wakini imali ayosiza abantu bangaphandle ngoba bayamhlonipha, ngoba bayamlalela, ngoba bayamkhothamela, azehlise bathola imali abantu. Bebethola imali abantu bathatha imali yakini abantu bayoqala into zabo bese bephila nabantu baphinde baye phezulu. Impilo bafowethu ngicela manje masibona abantu abaziqhwaga social media akube yiqhwaga zokulwa nempilo, angabe iqhwaga zokulwa nomuntu. Cela ukubuya ngize kulento yokwelapha ngisazofundisa kakhulu, ngibuye ngisilekhe, ngibuye ngingawenzi amavideo. Abantu abaningi basala bengafundile. Funa ngibuye noma ngibuye nje sengizobuya ngomsomluko ngo7 ntambama uzongena live video wami. Ngijombisa uLosibili ngoLosithathu ngo7 ntambama uzongena live video wami. Bhalani phansi bafethu. Funa sifundisa abantu, funa nginqotshwe. Ngijombisa uLosine ngoLosihlanu ngo7 ntambama iyangena ivideo yami. Ngijombisa uMgqibelo ngesonto iyangena ivideo yami ka live. Funa abantu bafunde ngenkani bafethu ngoba impilo ayiyona lento oyicabangayo. Uyabona mfowethu mawusekhaya
kade unemali awusenayo. Awulalanga bhuti wami. Wavuka ungesenayo imali. Awulalanga dadewethu. Wavuka ungesenayo imali. Yini eyenzekile? Kube nezinkinga obungazinaki. Zakuchallenge kancane. Wavuka waba arrogant kubantu abakulekelelayo emabhizinisini wangabazi nokuthi bayini. Waba arrogant emndenini wakho. Waba arrogant kuhusband noma kunkosikazi wakho. Sometimes waba arrogant ngisho enganeni zakho. La lokha ke idlozi. Wayalokha imimoya. Wasebenza kodwa uzwa ukuthi uyazihudula. Uma ngabe mfethu seqaqwa. Angani noma uzongizwa yini. Uma ngabe seqaqwa mfethu. Ngeke kulala uvuke kuthiwe seqaqiwe. Ngeke kulala uvuke uma seqaqwa ngendlela ekuboshwe ngayo. Uma kuukuthi ingane zakho izona esezikubophela inhliziyo, ipower ihamba iyothambisa inhliziyo zengane. Iprocess leyo. Uma kuukuthi uHusband nixabane naze nakhuluma ngisho ama divorce into yeni nithandani yazi yangenwa yimndeni nibopheleni inhliziyo senikhuluma amazwi okulimazana usuku nosuku akulungise leyo toxic relationship. Ngenkathi lunga leni iyabuya imoya iyahlangana. Ngikutshela ngomuntu mina onawo umakhanda ole khona. Umakhanda ole awuthathi namhlanje sewucebile kusasa ayikho leyo nto. Ingakho kuthiwa uhambo. Ingakho kuthiwa masihlangene fika. Ngoba liyaziwa uhambo lohambayo ukuthi mfethu la ukhona usemgodini. Aqale kugitshwe lo mgodi. Lo mgodi okuwona kugitshwa umgodi. Iyasebenza ipower kusagitshwa umgodi. Abantu abayazi leyo nto. Abantu abayazi leyo nto. That is why ngithi mfethu noma wakhindla. Le roof oyibona lezi indongo oyibona inyuka. Ima ngicela ukukutshela. Imali eningi ingene phansi kwi foundation. Imali eningi ingene phansi. Lengene endongeni imali incane. Kunemali engene phansi. Imali phansi ingene kusambiwa ama trenches. Imali yangena phansi kufaka ukhonkolo. Abanye befaka ama reinforces phansi ku foundation. Kwayoshawa islab sakhona baba. Islab sakhona sinokhonkolo umaye babo ngoba once wayilahla lapha ku foundation lezi ndongo zozakha ze useless. Le roof ozoyifaka useless. Ukhiye yemali eningi ingena phansi emhlabeni. Uma bengakutshela abakhi liyonto lento abakwakhele yona kuyofika ikhukhule ezincane uyoyifica icrack indlu yakho. Hlungu ukukhekhelwa indlu sewuhleli phakathi. Ungazi ukuthi uzoyifixa kanjani kwa Rocky Foundation. Nempilo makulungiswa baba. Mhlawumbe la ukhona mfowethu uzwa kunento ekudonsa esiswini. Lento ekudonsa esiswini ayivelanga yangena. Mangaka amaphupho owalalile, uphupha udla, uphuphulele nomuntu, uphupha ucindezeleka, uphupha ujahwe izinja, uphupha uklinywa abantu. Yonke lento kusuke isilwane singena sithatha iphunga lakho. Suke singena. Mase kuthiwa yilapha lento. Awulala uvuke uthi seyiphumile. Iba uhambo. Ngoba iba yiprocess ukuthi ngendlela engene ngayo lento sekuyaqala kuyaliwa manje. Yona inkinga zakhe ayisayi phambili. Seziyaqala manje seziyasolveka. Ifihlakalo yempilo bafowethu. Fihlakalo yempilo ngiyadabuka. Mangabe sometimes ngibona ingane kumele sikhulise zingene ko TikTok zikhulume noma yini ezingayazi ingane ngabe ziyehla zithi sikhuliseni King Bhaka nansi impilo iphambana nathi akekho umuntu ongayifuni impilo engcono akekho umuntu ongafuni ukuvusa umuzi wakwabo akekho umuntu ongayifuni imali bafowethu akekho umuntu ongafuni ukuhamba ngeemoto akekho umuntu ongafuni ukuspoil isithandwa sakhe wonke umuntu uyafuna akuliwe nempilo singalwi nomuntu akuliwe nempilo umuntu ekuzoliwa naye yilo vimbi impilo uthi uphuma ngapha aye ngapha uthi uphuma ngapha aye ngapha lo muntu uvimba impilo awufuni ukulwa naye wena ulwa nempilo kodwa yena uvimbele impilo oyilwayo uyalwa ke naleyo muntu kodwa ulali kusasa nawe uvuke sewulwa naye umnika intambende
kodwa isiphetho uyalwa naye ulwelani ugoba uvimba impilo kodwa awulali nje uvuke uthi uyona nomuntu ngoba umuntu uyamdinga omunye umuntu angasetshenziswa yidimoni edlulayo kusasa kade ekukhuluma kamba jika useyakusupport akubona bonke abantu olwa nabo akubona bonke abantu kumele ubafisela ukufa ngoba abanye basuke bengenwe umoya othile kodwa deep down behlakaniphile kodwa umoya obangenile uba overpower bafethu akuliwe nempilo uma mfethu ufuna ukunqoba impilo uma uyisigoro namandla nqoba impilo uma ungabhedelwa kwimpilo uma wena strong iba strong empilweni so shaya izandla ngoba the moment wenqoba impilo sesiyazi thina khona abanye ozobadonsa khona abanye ozobasiza siyakuthandazisa nalabe kumele ubasize baze bangalwi nawe ngoba uzoba yithuluzi elizosebenziseka uma sebebhekene nokulwa nempilo bafethu empilweni ningathathi ngama emotions ningadubi ngoba uwazi umgodi ongene kuwona awuzazi inkinga zakho ukujula kwazo uma ngabe power ilwa iqale yolwe ekujuleni kwempande ilungisa ifoundation iqale yokulwela nalezi zinto ezilwa nawe ezimendleleni yakho yokuwa nempilo show me looking back silambaneni bafowethu uhambo loli 4 July siyobe siyolwa nempilo siyofikela la ngikhona njengamanje e44 Rocky Ridge Road Hillary mase kuyaqala kuyaphunywa kuyosetshenzwa siyoya ngisho leli dam enama steps awu7 siyoya kulona leli dam enama steps awu7 siyoya kulona lelo dam ngiyoya ngisho olwandle siyohamba ngesikebhu kuyolwandle ngiphinde kube khona abanye engiyophinde ngibathathe ngihambe nabo sesiyosebenza olwandle ngqongqonqo ebusuku kodwa hayi mina ngoba imoya ilawulwa ebusuku ngoba imimoya iba active ebusuku imimoya ilahla ebusuku ayilahli imoya emini iyagadwa igadwa abanikazi bayo kodwa ebusuku balela abanikazi bayo imoya ilahlile uyifica ihamba yodwa imoya ebusuku emini umuntu othwele uyigadile ilwane zakhe umuntu onjeya uyigadile imoya yakhe inabanikazi bayo emini ebusuku balela abanikazi bayo iyoganga emzini yabantu sinqoba lapho ke zilele lezi inyoni ezithakathayo uNkulunkulu akubusise mfethu emhlabeni nasezulwini inamba yami ithi 0798130260 ngitholakala ngolosithathu nakumgqibelo kulomgqibelo kuzobe kubhujwa la e44 Rocky Ridge kuzobe ngisebenza ngezinga eliphezulu siyoze singene esigodlweni underground this coming Saturday kuzobe kubhujwa ngoze ngene underground babhukhile abantu sekukhona ngisho indawo zokulala mawufunda ukulala ungitshele king ngizofunda ukulala sekunanendawo zokulala hayi la ngaphakathi khona amanye amaflats ami abude buduze nawo futhi athengwe cash ukumnandi nipho ukuyolala endaweni yakhona ebukhosini ngikwazi ukufika nango12 senza insebenzo yango12 kulawo maflats nango12 mawufuna nje ukubhuka kulona uzokwazi ukulala lo flat ungitshele kingiphaka ngiyeza Saturday ngicela ukubhuka ngizolala eflatini zolibona it's very private hayi la Rocky Ridge futhi mawukhuluma ngama apartment ami manje uzokhuluma ngo Rocky Ridge uzokhuluma ngeKing Phakanza Madam uzokhuluma ngama flat strictly for abantu bamakhanakanda uma beza befunda ukulala this coming Saturday khona ama flat mawuzofuna ukubhuka ukuthi ulale khona ngoba baningi abantu uma ufuna ukusho nje ngifuna ukulala khona my king ungifonele ku 0798130260 ubhuke mawukhona ngiyakwazi ukufika sokwenza umkhuleko wango12 ngiwenze nawe khona nensebenzo uma umkhuleko kuba insebenzo wango12 shiye lo sukuyizele kuphinde kube khona special yango12 mawulapha esifletini space isikhulu kakhulu thank you so much ngiyanithanda bafethu thandani ifamily yenu ilwani nempilo hayi nomuntu umuntu olwa nomuntu esikhathini samanje hleka manje kuliwa nempilo impilo obhekene nayo
umuntu ilwa naye ngoba evimba impilo yakho. Thank you so much. Bye bye. Thanda